uthi beyithakathela beyisangoma beyiyo yonke into indaba kaNkulunkulu yayingaziwa kithi. Kodwa uJesu wangikhetha kwashunyayelwa kwathi uyokhiphani ibe isihlebo sokuphila kwakho uma ngabe ulahlekelwe ukuphila kwakho ngenxa kaJesu ukuthi umnqabile. Ngamukela uJesu kulowo mndeni kwenziwa yonke into leyenziwa nakini ngayikhethela. Haleluya. Ukulandela uJesu mina ngedwa nje ngayikhethela. Lahlaba mina ngedwa izwi bazalwane owayeshumayela ngo-2000 mhla ngemukela uJesu washumayela nje wathi ekhuluma ngencwadi kaIsaya ethi wayeshayiwe linyaziwe engenasimo nabuhluba singambheka. Wathi lo wayeshumayela wathi umprofeti ukhuluma ngoJesu othwala izono zakho wathi njalo mawuphila impilo yamanyala uyamthunuka uJesu amanqele. Wathi futhi indlela oyokhokha ngayo ukuthi uyolahlwa esirhokweni. Wathi kodwa ithuba lisekhona. Ungayinikela kuJesu ukuze ungayi esirhokweni ngoba isirhoko sasikhandela uSathane. Haleluya. Isirhoko sasingakhandelwa abantu. Sasikhandelwe uSathane ngenxa yokuvukela kwakhe uNkulunkulu. Wayesekhandela isihoko kwathiwa ngoba wena ulivukela mbuso uzohamba kuyolahlwa emlilweni oqutshwe nesibabule. Waxoshwa ezulwini waphonswa emhlabeni kwathiwa maye kuwe emhlaba. So ingakho uNkulunkulu alethe uJesu ukuze abantu bakhe bangafeli emanyaleni. Nami ngayinikela kuJesu bazalwane. Ngathola ivangeli lamandla elangenza ngaphila ngaphansi kwesibusiso. Anginawo amandla amnyama. Anginawo amandla amnyama. Hayi bazalwane angikwelethi lutho lwamagobongo. Noma kithi igobongo lenziwa lidliwa izangoma igcwele umuzi. Ngoba lo moya womngoma awufi bazalwane. Umoya womngoma uthungathi igazi. Uma uzalwa nje emndenini la kunomoya womngoma khona awungena Jesu nawe usethubeni lokuthi ungene kuwe. Ngoba umoya womngoma makufa lo kade unehleli kuye uyaphuma ungena kulophilayo. Ufana namazezenja. Amazezenja mayifinja wafi. Ayaqhasha hlale enjene eziphilayo. Nomoya womngoma unjalo. Awuloni isiko, awuyoni inkolo yabantu umoya womngoma. Umoya wasesirhogweni oze ukuzoxabanisa abantu noNkulunkulu. Moya wokuqila, moya ohluphekisayo, moya ophambanisa izinto. Mawungene kowesilisa umthole sekhulumisa kowesifazane. Akhumula ibhluku afaka isikindi abhinca ibhayi. Mawungene kowesifazane umthole sekhulumisa kwekhehla. Bese kulokuthiwa mkhulu esalukazini esinamabele alengayo. Thiwa mkhulu ekhehleni lehlathi elengayo kuthiwa ugogo. Umoya wokusangana, umoya womngoma, umoya wokusangana. Lapha kithiwa ukhona basasangene namanje. Engizalwa nabo abangafihlwanga egazini likaJesu. Sifake egazini likaJesu isiza wena. Awenzela umuntu mawemukela uJesu uzenzela wena. Waze wathi amhlabelele. Ngithi uzenzela wena. Uzenzela wena. Konke kwenzayo wena uzenzela wena. Uzenzela wena. Wena uzenzela wena. Nami ngayihlenga bazalwane ngokuthi inhliziyo yami ihlatshwe izwi ngilikholwe ukuthi angidingi okuningi ngidinga igama likaJesu. Ngayiphosa kuJesu ke aphela amabhadi. Amen. Waphela naleli lokuthi uma wami wangizala engumfelokazi.
Jesus. Kade sefelwe indoda sekuphela u2 years kwavela mina. Amen. Angiyabona noma ngabe kuthiwa ngangisale eswini kwakufanele vela chaza. Ngangeke ngisale u24 months phela kayona indlovu. Jesus. Hallelujah. Ngikhuluma ngendlela engavela ngayo phela. Amen. Njengoba wena ukhona lapha nje ubhizi uyakhala ukhalela uyihlo ukhalela nesibongo. Abanye bayashupheka namhlanje abakwazi nje ukuthonga ama-short pin akazi ukuthenga ngisho amasokisi. Uzama ukulungisa indaba yesibongo uyasangana usezonda nonina uzonda nabakubo uzama ukulungisa indaba yesibongo azikho izibongo ezulwini la ungakhona. Izibongo isesihogweni kuphela. KwaJesu izibongo azikho. Waziwa ngegama lakho. Yamukela uJesu uphumuza imali yakho. Amen. Jesus. Hallelujah. Abaye di KFC bayidla ngephunga. Akaya nokuthi malini siphethu. Uzama ukuhlanganisa izimbuzi. Ufuna ukulungisa isibongo. Thuwe kuyashoda. Kuthiwa kuyakhaleleka baqinisile kuhlale kukhalwa vele. Ngoba endaweni abakuyo kuyakhala. Ya yikho kuhlale kukhaleleka nje ngoba basendaweni enjani bazalwane. Akhalwayo nje mawufungela Jesu nje uyendaweni yokukhala. Phela nasi system noLazaro. Yebo. System noLazaro nje sokufakazi ukuthi mawuhambela emhlabeni ungena Jesu waze wayolala eCebo lethu wabusa nama-ice uyalanga ukhalwa khona. Yebo. Yikho nje mawuye esangomeni awuhlali ungabuyi ngashiwo ukuthi kuyakhaleleka. Jesus. Ngoba vele basezweni labakhalayo. Jesus. Ufuna ukuyokhala nawe sekufika imvuselelo. Yafika kwaMkweni baMkwena wavula umzi wakhe. Wamisa useyili. Ufuna ukudlula la uyokhala. Sekushunyayelwa izinsuku ezingaka. Kwathi uJesu usiza mahala. Hallelujah. Siza mahala uJesu bazalwana akakhokhisi. Amen. Kumahala ukusindiswa. Hallelujah. Kusindiswa mahala ukhokhwa mali. Jesus. Nami ngangena mahala nezibongo zami eziningi. Jesus. Ngangena ngathola imfudumalo yothando lukaKristu. Jesus. Igazi likaJesu langifihla. Amen. Amadlozi ayangifuna namanje awangithuli. Wow. Awasamboni phela ngifihlwe igazi. Awukwazi uzizayona mayihlabelela. Sithi Sathane uyanyonyoba. Sifihle phansi kwegazi. Sifihle phansi kwegazi. Sifihle phansi kwegazi. Hayi ayangifuna amadlozi awangitholi. Igazi likaJesu lingifihlile. Jesus. Ngizela ingane ikhulile namhlanje. Encane kunazi na 14 ayikazi esangomeni ayikazi kumthandazi ayikazi igula inamabhadi ingane zamdile enhlanhla mayikhanga niwavela uhalele zona zodwa phakathi kwalezi ngane rembethi inkazimulo ingane zikaJesu aziyazi inyanga aziyazi isangoma ayikaze ithathwe ayikaze iphuphuthelwe ayikaze ishunqiselwe ngenyamazana Ayilahlwanga. ayizange ilahlwe. Haleluya. Kwafika ukukhanya ngoba usufike kuJesu ufika kokhanyisayo ufike ekukhanyeni okukhanyisayo futhi okungeke kucime ukuthi uJesu uma umuntu ehambe emva kwami akuyohamba ekukhanyeni kwaphakade. Jesus. Mina bengizothi bambelelani kuJesu. Amen. Ngasinda nami. Wangisindisa uJesu ngathola inhlanhla yokuthi ngingabi nazo izingane ngizizale ngaphandle komshado. Jesus. Ngoba umsa kaJesu nje. Amen. Nginomshado nokuthula. Jesus. Ngoba nginabo baby mama balobe befonela umntana. Nginomshado nokuthula. Namanje njengoba ngiyindoda eshumayelayo ngumkami ngimshiye ekhaya ngathola ivangeli elithenanayo. Hallelujah. Hayi ngathola ivangeli likwenza ube inkabi nje. Hayi ngoba uthenwa abantu kodwa ngoba uyithena wena.
Izwi lenkosi lithi abatheni abahlukene imikhakha emithathu. Amen. Lithi khona abazali abetheniwe. Jesus. Lithi khona abathenwa ngabantu. Jesus. Bese lithi kuba khona abayithena bona ngenxa yombuso. Mina ngangena kule group yesithathu. Ngadecide ukuba indoda eshumayelayo kodwa engalali nezingane zabantu. Angilali nezingane zabafana, angilali nezingane zamantombazane. Ngoba ngathola ivangeli lingikhulula gelekeqe. 21 years nje ngashadelwa, ayikho ingane engiyondla ngephepha. Inkosi. Hey. Lo ngahamba noJesu iminyaka isiya ku27 manje. Jesus. Akekho nje umuntu othi wangilala wathi mayiseshada wangishiya. Jesus. Kuthi akekho othi njalo masikhawula nomunwayisanda. Amen. Ngoba ngiyindoda esindiswe kugelekeqe. Hallelujah. Ngathi livangeli. Jesus. Uthohlabela lisafani namanye amavangeli lona alisimanga alisafani ke alisafani namanye amavangeli lisimanga zonke izinto zakudala ziyedlula bese uNkulunkulu aveze ezintsha. Amen. Yilo lele silimemezela la. Jesus. Ngizokhuthaza nje abantu abasha bonke abakhona la. Jesus. Kuthi wena umuntu omsho khona la zinikele kuJesu. Ma uyintombazane ungavumi kuyoba isikiki sabafana. Yeah. Ngoba umfana nje mayithi uyakuthanda esafunda isikole nawe ufunda isikole. Oh. Futhi noma ngathi uyasebenza. Jesus. Mayithi uyakuthanda ukuthandela ukwenzani? Wow. Ufuna ukwenza isikiki. Yeah. Ufuna ukwenza into undinga sithebeni. Oh Jesus. Akulale engakushadile. Makuthiwa kusukuma intombi usakwazi ukusukuma ngoba usele intombi. Amen. Usulaliwe. Jesus. Makuthiwa kusukuma omama ukwazi ukusukuma ngoba uzele. Jesus. Makuthiwa kusukuma abafazi awukwazi ukusukuma ngoba ushadelwe. Jesus. Makuthiwa kusukuma izalukazi awukwazi ukusukuma ngoba ugugile. Ukanti uyakuthanda lo muntu okwenza ungaphilo ndawo. No belonging. Ube undinga sithebeni nje. Hallelujah. Impempe engenambethi. Nina ingane nje ikhona la thathana uJesu. Nivala amathanga. Nabafana bathatha uJesu. Bavala uzipho baye kuhamba bekhaphaza izingane zabantu. Ngoba lempilo osuyiqalile yokujola uyimoshela wena ikusasa lakho. Uzoyifaka esithenjini esingahlelekile. Ngicela ukutshela amantombazane lawa angazele. Ukuzala ingane ungashadile uyifaka esithenjini sanguna phakade. Noma usuthola umuntu okuthanda ngeke ukwazi ukumthanda kahle. Ngoba uzomgada ukuthi njobe ethanda wena nengane yakho uyayithanda yini. Yazo. Hey. Zophila impilo yesidididi. Uthi noma usuthola indoda ekuthanda unganeliseki uhamba uyikhathalisa na wonke amadoda lawo wabulala bume nawo. Jesus. Leli ivangeli likaJesu libuyisela isithunzi kumuntu. Amen. Wena osulaliwe wazala ingane kube yokugcina manje. Jesus. Thatha uJesu ufana amathanga. Jesus. uJesu uzokuhluza ingqondo le ukuhlakazeke uyeke ucabanga ukuthi ingane zokondliwa ngokuthi ulalwe. Ayithi shumayela uJesu oqoqa impilo phela. Akulona isonto leli. Sizoshumayela amandla kaNkulunkulu la. Abuyisela isimilo, abuyisela idirection, abuyisela identity kumuntu. Wena mfana osuzalisile yima manje stop it. Dlala ngezingane zabantu. Wena ongakayi ungabusaya kuyafiwa lapha.
Hey. Akumnandi lapho uthi uyindoda ube nezingane egcwele umhlaba wonke. Awu. Tuhleli kahle nomkakho omshado akuzalela izingane. Kungena ucingo lika baby mama athatha ingane avele uyifaka esikoleni esidurayo. Ngoba efuna ukukulaya. Ukuthi lo usumthathile phela oyimanyela inesigebengu ninjalo nje. Hambe lana nawo wonke umuntu masenishada ufuna lo ngalaliwe wena. Ithi nje ntomba eyifebeza lesikhathi ngiyayithanda zinesibindi mama. Ngiyayithanda ifebeza lesikhathi zinesibindi. Zivele ziyokubopha. Washika iPaul wathenga iGolf 8 kwenyuka iMaintenance. Yebo. Wathola ipromotion kwenyuka iMaintenance. Uyozwa ihenge. Obhuti beni badawa kangaka nje abazinzi. Badawa ukuthi bahola iphepha ngenxa yobusha babo. Babehambe bevuvuza belala nezingane zabantu. Bayakhokha namhlanje khona bodla ingane ongezona nezabo. Engiyayithanda ifebeza lezi sikhathi.